Amaphoyisa asezithendeni zenyanga umnumzane Andile Dr Mkhulu Dlamini Nkomonde yasemakwakwe kwavuma esolwa ngokusongela umnumzane Thabo Khanyile bengumqaphi wayo ithi izomthumba imbulale. uDr Mkhulu waba sematheni ngesikhathi eqeqebula emsakazweni uKhozi FM ethi nezilwane athwele ngazo esinye igama laso uMashilamo. uKhanyile uthi wayengumqaphi kaDr Mkhulu ngo-2022 kodwa-ke washiya ngenxa yokuthi wayengeneme ngezinto ezithile. Kwaba nemali ewu-4,500 esalayo ngakuyona le nyanga. Bengihlala ngimfolela ngifuna imali yami elokhu ethi ngimsendele iWhatsApp angibhlokhe. Ngigcina ngimsendele umlayezo ngithi ngizoya enkantolo. Kulapho afone khona wathi uzongithumba angibulale ngingaziyo ukuthi ngashonaphi, chaza uKhanyile. Kwenzeka lokhu nje uDr Mkhulu phambilini uke waboshelwa icala lokuthumba abantu abadabuka eSwatini. uKhanyile uthi-ke selokhu asongelwa uzize ngaphephile ngoba-ke uhambe jeqeza usaba ukuthi uzokwelekwa ngesoyi. Uthe-ke yingakho udaba eze walibika emaphoyiseni ukuze-ke liphenywe kabanzi uthatheleke izinyathelo inyanga. uDr Mkhulu ethintwa ngalolu daba uvumile ukuthi uyamazi uKhanyile kodwa-ke umthatha njengomuntu ogula ngekhanda. uDr Mkhulu uthe amaphoyisa sekamthinta afuna ukumbona ngalolu daba. Kwafika-ke kuzofuna kumsebenzi lokho ngase ngithi umqaphi wami akakuqeqeshe kwahlula ngokusebenzisa isibhamu ngaxosha akuphili-ke kahle ekhanda sekuhamba kukhuluma ngami yonke indawo. Mina-ke ngingahlulwa ukukhokha u-4,000 izinto zibhalwa phansi bese kuba nezinkontileka uma-ke ngiqasha umuntu, kusho-ke uDr Mkhulu. Ushobule ngokuthi-ke uzobhekana naye uKhanyile ngoba-ke usekhathele uyena uhamba-ke ekhuluma ngaye ethi-ke uyamkweleta. Ngabe uyamsasazela ngabameli kodwa uKhanyile akanalutho. Uthe yena unemali yakhe ugqoka izinto ezibizayo futhi uhamba ngezingqofu ezimoto ngeke ahlule imali encane kangaka. Uthe-ke empeleni uKhanyile okweleta yena ngoba kunemali amnika yona phambi kokuqala umsebenzi. Ngamnika u-2,500 ngoba-ke wayekhala ukuthi akanalutho ufuna ukuthenga izimpahla ezimnyama zomfaniswano. Yena kokweleta mina ngiyayifuna-ke leya mali, kusho-ke uDr Mkhulu. Wayokhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal khona Robert Netitone. Uthe-ke lukhona udaba olubikiwe noma olubikwe uKhanyile abalisebenza ngabe ngamaphoyisa.